Yazi kunabafowethu abathwele kanzima, abesaba abafazi. Uthola ukuthi uhlangana naye umuntu, umaze umuntu okhululekile, sewuqinisa intamo buhamba nomfazi, usemincele nje ukuthi ungakhulu kumuntu ebheke eceleni, ngoba akazi abafazi noma banishaya noma benenzani. Angazi weba nibenzana ubhuti bethu. Yazi ukuthi mina angiya leni iqala kancane ukuthi umfazi agibele phezu kwakho akushidabele, wena lokhu ukweqa amehlo lapha ngoba kumnandi. Leni iqala kancane, umfazi bese agcine sewumuntu okwengamelayo. Le kufana nento ukuthi umfazi umvumele akubuke kanje, athi ngiqhamukele ngapha. Lento leyo yiyo lento yenza ukuthi ngigcine nina usuyisidwedwe, ngoba uyisidwedwe nje. Abafazi banenzisa yonke into le niya.